Incuba yabafazi madoda umfazi awenencuba yakhe indoda meke ngabe iyakhipha ekhaya thola incuba yabafazi indoda izokwazi ukugoba uphondo ikulalela futhi kunikeze nemali uma umuntu wesifazana umuzi wakhe uyazilungisela umuzi wakhe uyawuphatha umuzi wakhe uyawuphemba wena ngokwakho indoda yebo siyavuma inhloko yekhaya ngendlela sokuyehlukahlukene futhi ithile kodwa awukho umuzi ngaphandle komfazi umfazi uyena umisa umuzi ngakho ke uma ngabona uzothi indoda yakhe meke khipha bese uyabaleka kusho usizwe liceda nayi incuba yabafazi mkhonto bezinyanga amacala uthola incuba yabafazi njengamanje ezoba isisekelo somuzi wakho le ncoba leyo uyithola nje seyithukiwe njengomuntu wesifazane kwakuthi uyigaqa kuthi uyigaqa ikhosa umzimba wakhe ehlele ngapha noma igaqa ekhalweni noma igaqa kuphi akunankinga kodwa silona le ncoba lizohlele semzimbeni wakho incweba yabafazi indoda yakho mayigcukile le ncoba leyo izothoba kuhle kwenkomo enethwe imvula iyothoba kuhle kwenkukhu ethothobele iyothoba kuhle kwemdlwana lahlekelwe umnikazi iyothoba indoda yakho incoba uyayigcoka bese ke wena uzithulele uyishisha incoba yakho uyobona ngendoda yakho siyehla yaphansi yangezansi siyazi nabantu besilisa abaphakeme futhi abanomsindo abangalethe ukuthula phakathi ekhaya indoda semayingenile bese ngena ibhubezi ingane zibaleka zingena phansi kwemibhede zibaleka zingena phansi ngamakhabethe kuthi nali ibhubezi lomuzi selifikile cha bangabe njalo njengomuntu wesifazane sizilungisela indoda yakho wena ngokwakho uthola incoba yabafazi uyayigaqa noma ngabe kuphi emzimbeni wakho indoda yakho yokuthobela ikunikeze imali ikunika ucansi ikunika injabulo ikunika intokozo phakathi ekhaya kube khona ukufudumala incoba yabafazi uyayigaqa noma ngabe ushadile noma ngabe ushadanga ngoba kuyona idliso akunamgomo futhi akunamthetho utheni kaloko ngobekayo mina umngozi abukho indoda nje iyakuthobela ikulalele izwe lokho nokushoyo ibe incane yenkosi indoda ithobela umthetho wakho njengomama uma uthi ufuna igoza yakhe ithenge uma uthi ingane azina impahla ithenge uthi ingane yaqathulo ithenge uthi ekhaya kana gesi ithenge uthi ufuna impahla ezinje njengomama ithenge ungabi nakugoli lodwa kuzophela unyaka society sabaza bayakwazi uzofana nakugoli pink ufana nakugoli brown abanye abafazi bangazazi impahla zakho zingakhi indoda yakho make surprise njalo kuhle kunokuhle ekhaya amafriji namakhabeza ahlala agcwele mfi ngathi khoya indoda yami yodla imali nabanye abafazi yodla imali nabangani umuzi wakho ngoba khona ukuthula phakathi kwawo uma umuntu wesifazane uyazazi idingo ezifanele umuzi wakho ufuna ipende entsha ufuna imethe entsha ufuna itafula elintsha amasofa waza neimbobo ngoba wozilungisa njengomuntu wesifazane uyancane ufutha uyancane ugaba uyancane ugcaba awuzwani namadliso kodwa ufunda indoda ukuthi ilalele thola incoba yabafazi indoda yakho izokulalela ithobe ilalela umthetho wakho njengomuntu wesifazane uma wena manje usibamba i-steering ishayele ngoba yena uyambona ukuthi makashayela ngendlela ekabi ngisho umnikile ithulu ukuthi ashayele uyabheda uyaphaphalaza njengomuntu wesilisa njengomuntu wesifazane kamanje namthathele kamanje inqumo kwemanje so incoba yabafazi umcabangelo kuba wena uzwi lakhe kuba wena ugomela kwesa kulo muzi kushayisa kwesicathulo kodwa ngendlela ekahle ngoba incoba yabafazi ayona idliso kodwa yenza nje indoda ukuthi yenzeni igoba uphondo kuphela inkani bese kuba khona umoya ukufudumala umoya ukuthula phakathi ekhaya incoba yabafazi yathola umkhonto bese yangamacala umuzi wakho ubona ufudumala ungezwe ngenye indoda futhi ungabona abafazi bajabule ungajabulanga ebashayela idla kuze benini nawe uthola umshado nawe uthola amasofa amasha nawe uthola ikhabethe elisha umuza ukuqhakaza ube muhle mhlophe imali khona indoda yakhe yasebenza kanjalo ekseni kodwa no 1 pay ecathulo selofaka amaphamsi namakwaya pink no angenzeki lokho thonqeba abafazi indoda yakhe yenza izinto kunikeza imali lokufuthi imali phakathi ekhaya noma ngabe yaphaphalaza indoda yakho ibheka le ayihlaliseki incoba abafazi yezinto ukuthi icoqeke ihlaliseki uyeka lokurasa yeka incoba abafazi kuba ngolumsilo ngoba usoba ngolumsilo ohlulekile uyakaselile uyitshela baba angokuthanda lokho kodwa ekulaleli yeke namanje incoba yabafazi yenze leyo nomsebenzi ngokwayo njenganyanga amacala sengidile ngithi ukhumbule ukuthi inkinga nesixazululo ukuthi benkinga kusho ukuthi isixazululo